Abantu bangithinta uFogiyane. Yeah. Bathi hayi ungayisithi kodwa uFogiyane uthwele. Bathi abantu uthwele uFogiyane. Awu, kungabe lokho abakushoyo uFogiyane kuyiqiniso yini? Ngingakawuphendula umbuzo. Yeah. Ngizoqondisa kuwe ngoba bona ngibazi. Yeah. Ngingakawuphendula umbuzo. Bathi yini sign yokuthi ngithwele? Bathi uFogiyane indlela osebenza ngayo ibenza bakusolo ukuthi uthwele. Hayi ukuthi ubufakazi banawo. Ngoba umuntu othwele ngenzeka mhlamba bamqondi. Yingakho mina ngithi lento angisho kuwena uFogiyane ukuthi bathi uthwele. Mhlawumbe umuntu othwele usazosiphi impawu zomuntu othwele. Uphinde usiphe futhi nobungozi bomuntu othwele. Ukuniphendula nonke South Africa. Yeah. Angiqala ukuyizwa ngawe lento eyishoyo. Bakhona abake bangifonela. Yeah. Bathi cha izinkomba zokuthi ngithwele zikhona. Yeah. Angazi ke mhlambe bake bathwala. Angithwele mina. Kodwa engifuna ukuthi sikulungise. Angithi uyazi ukuthi imvula nodaka. Yeah. Kuyahambisana. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokusethene sento. Amavasha bashosile. Bathu sokhuluzo khokho bewe Sakhuleka kunina abakhulu hayi khona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayi khona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga impungu ngayishukela